Ya, hey, sengiqalile lezi mhlobo. Ngiyaguga. Kodwa imali yepokwa ngiyithola. Yabona bafowethu namhlanje ngifuna ukusho ukuthi cha. Mina ngeke ngiphinde ngikhiphe imali yami uma kiwe emgedeni. Angisophinde ngicontribute nangesenti noma kuthiwa kiwe emgedeni. Umuntu ofuna ukuya emgedeni useyongilanda engifakele upetrol ngihambe naye siya emgedeni. Ngoba ngikhathele phela mina mfowethu ukuphelelwa imali ngento engayindawo. Ngoba abantu bayafona umuntu engincenga umuntu ngisho ukuthi hayi bafethu mina ngibhizi anginaso isikhathi. Angincenga umuntu athi hayi pyramid nje mina ngiphethe ungqoko umuntu sizofika sibuye nawo le mali mfowethu noma kanjani lesizoyithola. Uyabo nami ngize ke ngithathe ke ngithi hayi kulungile mfowethu ayi ake sizame ngifake imali zami faka upetrol ama-full tank ukudla endleleni nikele khona kodwa uthola ukuthi konke lokho kuzoba yizeleze kuzocwila. Mana ke ngixoxela indaba kule weekend engisuka kuye ngihamba neyinsizwa yakamndaweni. Insizwa kamndaweni le ithi impela yona yake ayikhiphe imali yeyipokwe. Inawo ama-cryptocurrency cishe abe u2 ebuwaphethe. Ingikhombisa ithi cha hayi iyakwazi nokukhipha imali yeyipokwe. Lapha emalini yeyipokwe akufunakala ukuthi kuphathwe umuthi. Fanele kuphathwe ugoloke Viceroy, kuphathwe iVors, iBoerewors lamabhunu. Yabo bese kuphathwa ilokhuzana. Yini ngani besiphethe futhi lapho kulababa? Oh isigazo. Yabona lokwayi lokuthiwa isigazo. Besiphethe wona. Wathi lo baba sofika lapha sifike sose leli Vols bese kuphuzwa lokho abaphuzayo. Uyabo kuchelwe nangawo phansi icelwe lemali. Ya hayi ke kulungile sikwenzeke lokho ngoba phela nokhuluma kanjalo unalo ithemba lokuthi lento izokwenzeka. Uthi wake wayenza. Yazi ngizokuxoxela indaba. No sifike lapha emgedeni ke sifike ke kushiswe leli Vols ke kuphuzwe ke sishayiti ifuke sonke sishayiti ifuke eceleke lo baba ecele lo baba senza njalo sisangaphandle komgede ecele lo baba vele kushintsha umoya lapha yabo kade kubanda vele kuphumela umoya lo oshisayo emgedeni yabo lo moya ngathi womkhuhlane kubona lo moya manje vele kade kushisa ilanga bese vele ushintsha umoya ushisa vele kuphuma umphumo onjalo vele uphumela umoya uthi yabo kube umoya nomningana nje impela hayi bese ubuya yathula athi yena hayi sebevumile. Ngibele ngibona ukuthi yabona la cha khona evumile la siyashawa ke namhlanje athi naye umthetho sebevumile kulungile ayikho inkinga. Ayike bele kuze ke nalezi insizwa lezi abahamba nazo ke kuphoqwe kuthiwa ke manje ayisekwesikhathi ukuthi singene. Ngithi mina bafowethu ngicela ungangeni mina ngoba uyabona anginalo ithemba eliright ngalento. Angikholelwa kahle ukuthi izokwenzeka. Athi lo hayi asingene umthetho okhululeka. Hayi nabantu phela umthetho asikwazi ukuthi singafika endaweni eyaziwa wena bese ungangeni. Cha asingene umthetho. Hayi nami ngithi kulungile. Cha bafowethu asingeneni ngaphakathi. Afike ke lo emgedeni. Afika khuleke ke emgedeni lo baba. Khuleke ke emgedeni. Ayiceleke lo baba athi hayi sengizwile ukuthi senivumile siphakamisa ukubonga nokuthi umfaka umthetho wake ezevuma ukusithatha esilethela kunina sizokhuleka ukuze nani nikhululeke. Kulo ngaqala uhamba imali eyipokwe bengiqala ukubona into enje kodwa yenzeka angikaze ngiyibone. Uyabona umlotha noma uyabona uflower lokubhakwa ngawo ukuthi uyimvuthu wenzani uyimpuphu. Uyabo into eyimpuphu kodwa engathi
ihlangene yabo into kanjalo. Kumele kwaqhamuka nje into enjalo. Ngesikhathi eqale ubamba ibhodo. Yasimsheshisa. Ayethu uthe sebevumile yena. Wathi ubamba ibhodo kovele oqhamuka lenkungu le. Yaba nayishaka. Yamuthi pu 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 fast. Umuntu oshawa fast. Wasala emhlophe wu engathi lento igcotshwe kuyena wasala emhlophe wu. Wavela ngamehlo njani inyembezi. Ngizingalala phansi ngesisu. Ngizingalala phansi ngesisu leso kuhle. Manje uthi manje uthi yena hawu madoda ngesikhathi esho njalo ukuthi khafu lentuthu lashawe sithe sisalindele lokho lalizi ikarishi lamahashi ngapha ngemuva akekho tshela omunye akekho tshela omunye ukuthi hayi ngiyabalekwa manje into ke manje sihlekise kakhulu sifike emfuleni manje uthi ugeza lento ayigezeki ayisuki namanje ngithi usanjalo ukuthi uzogcinwa yini akekho wazi kanti kuthiwa futhi usenokugulanyana ngathi nempila iseyinhle kahle manje bafowethu ngiyakhuza indaba yeyibhoko angisafaki imali yami mina manje bamkhathe noflawa kabukabu lwamuntu manje lethe yakho kuyayikhethi yanamathela isuke selokho evele ngamehlo nje nomlomo umhlophe ungathi lesiskipha hey suka ngeke